Ngikubingelela umkhosi wakamzobe. Ngifuna ukukhuluma ngabantu la abahlolayo, ngifuna ukukhuluma ngabantu ababathandazi, ngifuna ukukhuluma ngabantu abayizinyanga. Angikujombe kokukhulisa isithunywa. Angikhulume nawe wena ofuna ukubhula ngezizwe. Uma ufuna ukubhula ngezizwe, awudani ufake inhlanga bese uyabhula. Ngeke kuze kwenzeke lokho. Inhlanga ayikhulumi. Ngifuna abantu abayi-understand lento. Ukuze ukhona ukubhula, kumele ube nayo lento uphiwe yona. Mawusi uphiwe yona, uyilungise bese iya-edithwa. Ngifuna ungizwe kahle. Umuntu akafaka ibattery. Ukuze uzokhona ukubhula, makukhulunywa ngezizwe zokubhula, kukhulunywa ngomuntu ohlolayo. Afakwe inhlanga, lezi inhlanga afakwa zona ezokuthi kukhuphuke lo muntu asale sevuka kuyena, ekhulume la endlebeni. Mebhula axoxe indaba. So, ngifuna abantu bangizwe kahle. Unless mawuzofuna isipoki ozovusela sona ethuneni umuncu, ozohlala nawe endlini, ozokhuluma, ozokwazi ukuxoxa nawe, ungakhona ukubhula. But not ukuthi wena uzohamba uyoprofita ngenhlanga. Inhlanga ayikhulumi. Into eyenza ukuthi uprofite ngamandla kusuke kuyilo muntu wakini owakunikeza lo msebenzi bese edithwa ngalezi inhlanga ofakwa zona emzimbeni ukuthi lo muntu akavuke kuwena bese yakhuluma. Unless masuka komvusa ethuneni avuswe abe umuncu ahlale esigodlweni. Wena mawusesigodlweni ingabibikho into ekuhlulayo. Abantu bezizwe ngiyakhona ukubasiza. Sikhona isigubhu la ekhaya esinemithi yezizwe. Noma ingaphelele phakathi, but ngiyazi ukuthi mase kufanele ngikhandele izizwe kulo muthi ola kulesigubhu kuzofanele ngilande nomuthi wokuthi bese ngiyawuhlanganisa ngikucabe. Ukuze uzokwazi ukubona izinto ezideep, ukuze uzokwazi ukubona izinto ezijulile. Kuyenzeka ke sometimes ube umthandazi bese uyavalwa. Siyakhona ukukuvula, mase sikuvulile bese futhi siyakhona futhi ukuthi siqhubeke sikuboost. Wena ofuna usizo la ekhaya, wena ofuna into yokuphila, wena ofuna ukuthi sikwenzele izinto. Ngicela ungithole inamba endithi 0787336068.